Yo-Cancer TV igama umkhonkazi Mulo ngiyanibingelela nonke. Ngane zedlozi ngiyabona manje ngingisa umnyango efonini. Uphathulo. Uyazi nginabantu la bangifonelayo mkhulu ekhaya qhuma othayela. Ekhaya silale siyaqinyeka. Ekhaya silale. Khala magcwele amakati. Gcwele ikhova. Khona izigi la ezenzakalayo. Kade ngiyabethela ziyabuya lezi zinto. Lalela, uma ubethela into ziyanetha imvula. Uyaphansi umuthi. Ziyaxega ipikile. Ubethela ufake izinto ngaphakathi ungafaki ufake ngaphakathi uma umuntu angakwazi ukubethela. Ungavela kufakwe izinto ngaphakathi ebaleni. Zilimaza idlozi. Uma ubethela ngaphandle funa lapho uzobe uyivuselela le nto leyo uzowabiza belapho uzobe bangaka. Ngibe nengane la engifonelile mkhulu. Ngisepophomeni futhi ingidine kabi ngoba ngithi idlala ngami. Ila khosibone ngikhona isicha. Abantu emhlabeni babi ngoba la emhlabeni njalo sivika abantu. Okubuhlungu abantu bebala lethu. Bangifonela ngisempopomeni ngiyalapha. Anginkosama amabe ngithanda ukulapha idlozi. Bangifonela mkhulu. Nakho ukuqhuma amatshe la phezulu. Uma iqhuma amatshe kufika kushaya itshe kanje. Kushaya itshe liwe vele physical live phansi la. Khalitshe physical phansi. Ngenitshe physical phansi. Livela. Bangitshela lo efonini ngimi nombheda ayikho into enjalo emini. Ngicisha ifoni bafona. Ngingayibambi. Bafona ngabo past 11. Kwaze kwaba u4. Mangifika lapho ngifika khona bonke abathandazi nabanye abantu. Umkhulu la sekuwamatshe awu4 la fiyashayela liwe physical. Angangesize ebhokisi lamentshisi. Lamatshe. Crusher line stones la aqinile. Angikholwanga. Ngiza niphume nonke la endlini. Vele ngibafice sebeme ngaphandle. Ngwana ngaphandle yabashaya manje ababoni lamatshe saphumaphi. Ngibuze mina efoni lapha ukuthi ngifike kukhona imbobo yini vala phela amawindi khona ojijelayo yena ayikho kangayo kho umuntu. Mangifika ngesikhathi ngifika ngasinawo 4. Mangifika lapha ngiyathola ukuthi hayibo. Nanka amatshe. Ashaya ayangena ngiyabona lawa ahleli phansi. Ngimina phumani ngingena phakathi. Mangena phakathi ngimina wena la kule ndlu. Ngifuna usikhombise mina bamba kancane ngoba ngifuna ukukhombisa lo muntu lo. Angazi ufuna ukuvela yini. Fenqe ngikhulume naye ngoba ngibhayele emzini wakhe ngaphandle. Ngingene ngimina wena la endlini. Mongazivezi wesilima. Shaya mina lawo matshe. Kuthulakala ngiphinde futhi ngithi wena la endlini. Abantu abadala bathule endlebeni nabasholo ngimina hey wena la endlini. Sathane. Shaya mina lawo matshe. Ngoba ngiyabona ngiyabheka kuvaliwe la yonke indawo. Kwananka amatshe phansi endlini dining room. Ngiphenduke. Uma ngibamba isicapha ngithi ngivula isicapha. Phansi itshe. Khale kanje. Qatha ngitshe lidlwele ehlombe lami. Angazi ngifike nini eminyango ijubane. Angazi ngifike nini eminyango. Angazi ngibona into nje. Hayibo. Hayi bahleke. Ngikhulu ubuthi siyadlala yini. Isemini. Ngipress ibutton la eswini. Phanga ngibuza ugogo wathene masifika kwena ngaze umuva ahlalephi. Ngahlala eswini sami. Abangazi isisamazi sibanda kabi. Kule minyango sagijima ngesithunya. Nyamanje sana ukubanda kubila behleli khona. Lo abantu abadala. Ngihambe. Ngiyabona ngisendumbeni. Mangifike endumbeni balamatshe lawa u4 owaficile lesi5 ligejile. Ngomthetho kulomndeni lo bawu7. Lamatshe awu4 asebasha abashaye bonke endlini ekhala eqathaka. Bese fayishayile lo7 and bonke bazodlela dlula ngendlela efanayo. Nge-order. Lapha yakhona uMantindane. Khona uMaphiyene. Khona izilwane. Efakabili. Thatha lo kunalo kuye khona. Ngangena. Mase ngena isasabi lento. Khali.
liqathayo live ilitshe. Ngaphambi ukuthi ngifike khona athi ugogo cha awaphumi ngaphandle la matshe ingaphakathi lento. Ifike ilibambe kanje ilitshe lifumbethile awuliboni wena. Ililande emathuneni iliphonse lishaye kanje mase liyaqathaka. Ngibona physical seliwa ngoba usuyilibambile usungaliboni. Ngenza umcimbi akufanele ngikwenze. Khona izinja ngaphandle ngakhuluma bashayeni abantu abadala bashona esenzansi ngingaphansi endlini ngithi bukani inje ngiyokhe bebashaya besenzansi inje ikhonkotha ishona enzansi ngibashayeni ibanyusi bashayeni nimasele emaceleni round indlu izinja ngimanje bajaheni basele entabeni labevela khona ngavala umatshe lawo ngakhipha lezo lwane ngazu9 kube izinto zingaphandle. Mawunenkinga ekhaya siyinyanga thina khonto singesikhulume la fonela mina ngikwenzela umsebenzi angilongiza kakho ngigayela into enzima bukabi wena oza kumina hamba uyifaye ekhaya angikhulume ngesilwane longigaya isilwane kwakugayela into enzima bukabi ezobe ihawu phakathi kwaleli ekhaya ngendlela esimangaliso uze nehawu mkhulu bengazi nole ekhaya ngangena amajuba ukuthula okukhona la ekhaya uyahlonipheka umuzi futhi onento eminingi igayile hayi inkosi yami awunake ke izitheni azipayizeli kuona awugqeze nokugqekezo bayazi sengibasizile. Le video is not for me ukuthi ngikuconvince noma ngikuphoqa ngiyangitshela ukuthi nezikhona izinto zovela emndeni yethu ngoba sikhathele abakhunkuni makhosi sikhathele abakhunkuni nabathakathi ngoba laba ngaqhunwaqwa amabhayi bona bahamba kakhulu abasabulutho lawo makhelwane sinabo mawufuna into enjalo ngifone emkhulu nani khaya lami la deep yaqhuma othayela aqhuma indonga ayikho imali la ekhaya impilo ayikho ngicela ungisiza asilo sifake itaputape ebaleni silo sibethela ngikhandela kukhayele into ejule kabi ezovika ekhaya permanent ishaye sisacabanga sisacabanga sale balimaza nebodwa anginasikhathi solungimaketha umnyango mawufuna lokho ngithinde kwenza uzobuyela back ngifundise ngedlozi namagobongo musangidlali abathathi nabakhunkuni sikhona.